Kuseyenzima emndenini okaSithole kwanibele esigodini esingaphansi kwehluhluwe kudlula emhlabeni intombazinyane eneminyaka 9 emva kokubhidlika kwendlu ngenxa yesichotho kuleya ndawo. Ilungu lomndeni sikhulume nazo likhulume kanje: Mfethu empeleni kusekhaya elincane la kodwa ke bebelele ku-RDP umamncane, umama wengane eshonile nogogo kanye nezingane ezincane. Mfethu kubhlungu okukhulu noma ke kubhlungu okukhulu kunakho konke ngoba ke kulungiselela ukufihla kwengane nje ayikho ngisho indawo yokuthi kuzolala kuyipho ngoba zonke izindlu ke zilimele kungethina sodwa. Kodwa ke nomakhelwane abakhahlamezekile kulesi siphepha. Uphinde waveza ukuthi ke uyafisa ukuthi ngathi abangakwazi ukuthi ke belekelele bangakwazi ukuthi befinyelele khona, especially kumasipala weBig 5 kwahlabisa nekhansela ke lethu ke noma ke nekhansela labo kuWard 4 ke bengathokoza mangabe khona ke abangalula isandla bewumndeni ke kulesa sigameko. Njengamanje bashayisana ngamakhanda abazi ukuthi ke bazothatha ini behlanganise nanjoba ke nizibonela kulezi izithombe ke wengane ukuthi bayacela ke umndeni ukuthi bafise ngathi ke ngakhona ongakwazi ukuthi elule isandla ke kuleya mndeni ngoba isimo ababhekane naso sisanda ukuthi ke sibe buhlungu kakhulu.